Siyanibingelela eMzansi neAfrika nasemhlabeni wonke jikelele. Sibonga ukuthi namhlanje nizivakashele sinani la kwaMhlaba Traditional Healers. Ngizochaza nansi indlu esikuyona. Le ndlu esikuyona iyindlu yamasiko, iyindlu yempepho la sifisela khona impepho. Njengokuthi ke ubaba noma wami bashada basini icece. Le ndlu imele impepho yakwaMhlaba, ikhemesi futhi lokwelapha kwesintu ngoba phela ubaba kwaMhlaba bazinyanga zesintu. Njoba ngiphethe lelishoba laliphathwa ubaba mkhulu uSkip yadelwa ayibona yonkana uMambamba omufu, indoda eyiphatha lelishoba. Induku le ngayinikwa indoda engangiyisebenzele ngayisiza, yanginika le nduku, yathi nayo yayinikwa isewumelaphi. Yaqala ubona umfana omncane ophiwe kanje, yathi lesandla inginika ukuthi bambisisa lokho nako, yathi